Iveze nje bonke. Yonke lento yenziwe egameni lakho leyo. Ufune kuyazi. Siyazi. Siqale. Nginibingelele umphakathi wakithi eSouth Africa. Into ke mina engayifunda njengomuntu wakantu, njengomuntu wakaZulu. Ubuntu usho ukuthi ke na umuntu. Izolo cabanga ukuthi day before yesterday baba uAyanda Msweli uyile lapha ya wabhuta isiqiniseko njengoba sazi umphakathi weSouth Africa ukuthi sanjelwe eSouth Africa sanjelwe igazi lethu ubhuta isiqiniseko. Wachaza futhi umndeni ukuthi unawo amandla okufihla ithambo lika Langelihle. Amandla umndeni ongenawo amandla okufihla usiqiniseko. Ngani ngoba usiqiniseko uyaziwa ukuthi ke na ebesizakhela igama kakhulu la kwa social media kakhulukazi ukuthina la on TikTok. Kusho ukuthi ke sahlangana ke nabafowethu oButuskova ngifuna ukubashiya ngaphandle Butuskova no Bututami Butabo Thaba sorry usiqiniseko lebehlala naye umfowethu sihlangana ukuthi no sicela kanjani ama donation ebantwini ngani ngoba usiqiniseko lo oyofihlwa lapha akuseyena uLangelihle usho njalo ubhuti wathi ayibambe insizwe asibambeni bafowethu ngithe sisahlangana amakhanda ukuthi sigena kanjani ebantwini angifuni ukungasho ngafonelwa iCEO yeMakoti Style yathi Zikode sicela ukulekelela kwethu futhi asifune 5 rand asifune sheleni asifune lutho futhi asifuna ukubukwa ngalento silekelela abantu bakithi uyabona washo wathi ngifuna ukulelela ngegross kodwa ngithengisa igross mina Zikode Makoti Styling abantu bayebethi ke namhlawumbe ithengisa amagrossa toza amakhishi noma carrot okanye amaphinifu wathi cha mina mkhulu Zikode mina nje ngithengisela oma TV la sukwale ko China oma TV nama fridge nama washing machine ama plate webo makoti ama plate uyabona nezinye zezinto into asendlini nje na uyabona kodwa ngicela ukuthi ngilekelele kulento kasiqiniseko ayisahlangana nabafowethu savumelana mina ke bengathembi uButuskova nje no Buthabang bazokutshela ngithe ayi singathembi kakhulu abantu laba kusegoli la uyayibona ndaba umuntu akakuthembisa into nje kanti ukuthembisa izulu nomhlaba nawe uzuthembe kanti ukuthembisa amanga uyabona nakho angifuni ukungasho ngikhona lana iyaphuma nje manje leveni iphikelelele kwamaphumulo wabhuta isiqiniseko futhi into engiyithande ngaye uthe weZikode ngizobe ngikhona futhi lapha yana kwamaphumulo kuyothi makushoda siphinde futhi siphume sihambe siyothenga uyayibona ndaba kusho ukuthi nje ikhishi iMakoti Styling ithe ayinikezwe lona nizombona nje nizoyibona into ezazenzayo ngoba ngizoyitheka inkampani yakhe la iMakoti Styling nizozibonela nami kusengiphileke wathi weZikode manje awuhambi uyodonate lapha esikoleni sengake ngiyeza lapha eMana High School ngizonipha nanka amapads ngizoletha amapads nezicathulo Vivan principal labo babukubheka ngiyeza principal lapha eMana High School sengiphiwe nami thiwa ngizopha wena nabantwana bakho ngoba phela siyazi ukuthi abantwana bayasokola when it comes to mabengena einsukwini zabo thapha abanamali abanalutho nemndeni kuhlwempu uyayibona ndaba sizonikela ke futhi ke kwenze kahle nje kwangiqalisa ngani ngoba into vele ngangihlale ngicaba kanjalo ukuthi hey man ngiyafisa ukuyonikela lapha ezikoleni zakithi ngiyabonga ulala uphumule ebhuti usiqiniseko bese futhi abantu bayeke ukujabula ngokufa komuntu akwenziwa lokho thina kithi kwantu bafowethu mani uyabona bese niliyeka funa leli gama lophuthu nikhumbule kwahamba umuntu ngaleli gama mani cabangelana umndeni ngiyabonga ngiyanithanda bye bye.